bafowethu inhliziyo yami ebuhlungu ngane zakwethu, inhliziyo yami ebuhlungu. Njengoba ngibize wena bhuti, ngifuna siyeke lo mntana mfethu, ngicela ukuzisho I'm a stepfather, angeke ngisabe ukusho nto, ngiyi stepfather mfethu, and futhi ngizama ngayo yonke indlela ukuthi lo mntwana abe right mfethu. Umntwana mncane, uSiboniso bafethu mncane uSiboniso, but mina ukwazi ungihlukumeza ngimdala lokhu ngingaka, mncane nawe uma ngambona ungamangala. Bafethu oqala uSiboniso izolo ngithiwe ngonyoko ngubaba wakhe mina sharp uthi stepfather sakhe is trying to make any sense, ngubaba wakhe lo mntana, but indlela i-situation mina angibeka kuyo ne department mina angibeka kuyo futhi ngiyacela ngisengiyakusho manje, ngiyahluleka manje bafethu, ngiyahluleka ngane zakwethu manje. Sibonisa bafethu uyangidelela lo mntana ndimncane, uyangidelela like mina abantwana bami my children, abantwana bami badala kakhulu ngidlula uSiboniso, but into engiyenzela bona abantwana bami ngiyaye ngizame ngayo yonke indlela ukuthi nayo uSiboniso ifike iclike kuye babe into eyodwa abantwana, kungathi ngiyenzela laba kakhulu lo angimenzeli. Yonke into engimenzela yona engimenzela bona abantwana bami nayo uSiboniso ngiyamenzela, but yena akayiboni lento leyo. Abantwana bami akekho bafethu umntanami okwangithuma ngale nhlamba le nhlamba le yabantu abadala straight, uzoyizwa ngizonithatha manje soya kuSiboniso manje nokhuluma naye uzobona. Yabona ngimphathela ama-sweet amnyane kanjani na ama-sweet emotweni yami angithi ngizinayo imoto yami, so angazi ukuthi lento lena uyithatha kumama wakhe or vele ukhuliswe ubaba wakhe. Baba kaSiboniso usejele, uyangithola. Nami vele ngihleli lana ngicuthile, ngiyazi ukuthi masikafika ubaba khona kufanele ngishifte nami. Ubaba wakhe uyaphuma, ubaba khona wenza 25 years ejele and manje i20 years ayihlalile vele. Mina ngisele ngokuthi ngihlale 5 years noSiboniso, but uSiboniso ngimthathisa okwabantwana bami, but yena akangithathisi njengobaba wakhe. Ungibiza ngayo yonke inhlamba le oyicabangayo, mina uSiboniso uyangibiza ngikaze ngimthuke nango fuseki uSiboniso. The way yamncane ngakhona, impahla engimthengela zona impahla zabantu abadala, nawe uyazibona ukuthi mina angimthengeli ukuthi uSiboniso umncane ngizokuthengela impahla zabantwana abancane. Ngimthengela impahla njengabantwana bami badala, but ngimthengela impahla uSiboniso. Mangithengela umntana wami i-Omstar kufanele ngimthengele i-Omstar na. Mangimthengele iNike kufanele ngimthengele iNike nayo uSiboniso. Mangimthengele i-Crockett & Jones kufanele noSiboniso ngimthengele, mara mncane. uSiboniso is young nawe ungamangala mangombona, but uzoyenza the same thing le ngikutshela ukuthi uSiboniso akahloniphi. Nawe ngizokulungisa, angeke ngihloniphe noma ngihamba nawe, noma ngizela nabobhuti bami obhuti. uSiboniso ungithathisa angazi ungehla phezulu njengamanzi eshawa. Sharp umama wakhe naye unjalo, but ngiyaunderstand umama wakhe umuntu wami. But manje soyenziwa ingane kanje ngiphinde ngenze wona uSiboniso kanje. Bafethu ngicela siyilungiseni le ndaba lena, ngoba nami njengoba abanyakhathala kuyogcina kube ngathi thina ama stepfathers, thina ama stepfather siyabheda vele ingane lezi siya discriminate. It's gonna be like we are discriminating the children. Because what I'm doing on the left, I must also do it on the right. What I'm doing on the right, I must also do it on the left. But ngiyayenza lento leyo, ngiyazama ukuyenza lento leyo, but uSiboniso akayiboni lento leyo. Okay, ngizokhipha ama-sweet wakhe la, yabo, ngizokhipha ama-sweet wakhe la emotweni yami manje, ngizonitshengisa ngane zakwethu. Bese ngiyakuye lapho uSiboniso. Uyangithola? Ngimphathela ama-sweet ngizomshutha njengamanye abantwana. Ngithi Christmas kufanele ngimshuthe abantwana, ngithi ngizomshutha naye, ngibona ngiphathe ifoni ngizomshutha, ngimphathela ama-sweet wakhe, ngimphathela impahla zakhe. But ngicela ubheke i-respond engizoyithola kuleya mntwana loya. Ngicela ubheke i-respond engizoyithola kuleya mntwana loya. Bese nisho ukuthi mina ngirong njengobaba. Ngicela ubheke i-respond engizoyithola kuye lo mntwana loya. Mncane but ubheke i-respond yakhe. Asambe ngithinta ama-sweet wakhe lapha bese senisini kuye. Ngicela uvale imoto yami lapho oza nawe nawo ama-sweet ngaphethe, ngiphethe nefoni. Asambe ngifuna siye kuye lapha ngifuna siye kuye nanya ume lapha ngifuna siye kuye ngimshuthe nje kuphela. Ngiyofika imkhulisa into ezincane ngimshuthe, uzobona ukuthi uSiboniso ungithatha njengani. Ngicela ubheke bafu, asambe nanya ume lapha. Siboniso mntanami, Siboniso ubheka ngabe, yabona umuhle kanjani, yabona ukuthi noma ngabe impahla zakhe mfethu zinjani, but uyabona ukuthi ugqokile.
uyambona ugqokile ishirt, ugqokile ibhruke, unebhande lo mntana ayikho into ashoda ngayo, nazi amateki. Yes, yakukho smooth, yonke into isorted. Ngiyomshutha manje uzoza irespond yakhe. Siboniso pe camera nyakushutha. Siboniso pe camera nyakushutha mntanami. Siboniso. Siboniso. Abantu bakho. Mama. Angeke kushutha. Siboniso pe camera nyakushutha. Mama. Angeke kushutha kubaba. Ubama wakho. Ubama wakho. Awu Siboniso ngeke ukushutha kanjani? Ubama wakho. Ngeke ukushutha kanjani mntanami? Abantu bayashutha. Siboniso ubama wakho. Siboniso ngicela ukuhlonipha ungishutha. Ubama wakho. Siboniso ngicela ungangishiyi. Ubama wakho. Ubama wakho. Ubama wakho. Uyihlo. Kona ungaba isibongweni. Isibongo sakho. Ngiyakushutha njengabanye abantwana, bonke abantwana bayashutha njengobabakho. Ubama wakho. Ngiyakushutha Siboniso mos. Yini wrong ukuthi ngishuba bakho akushuthe? Abantu bakho. Ubama. Angeke kushutha kubaba. Ngiyekela ukushutha for in bafu uyabona ke. Uyabona inkinga engibhekana nayo each and every day. Uyabona inkinga engibhekana nayo each and every day. Ngiyakushutha. Kana ngishutha ngicela ngoba bakho mos ngiyakushutha. Ubama wakho. Bafu yes. Yes. Uyihlo. Kona ungaba isibongweni. Isibongo sakho. Okay ngiyayekela ke ukushutha. Awu. Ufuna ukushutha nawe nje. Ngiyayekela ukushutha. Yebo. Uyihlo. Kona ungaba. Hayibo uyangithuka phela manje. Siboniso uyangithuka manje. Ungangibizi ngomama Siboniso. Ubama. Siboniso ungangibizi ngomama ngoba bakho ngosiboniso ngiyakuzala. Siboniso ungangibizi ngomama mami ngoba bakho Siboniso ngisho. Ngoba Siboniso mncane. Ungangibizi ungangithuka ngomama mami. Ubama. Yazo ke ungazongithuka ngomama mami Siboniso. Siboniso ungangithuka ngomama mami Siboniso. Siboniso ngoba bakho ngithuka ngomama mami Siboniso. Ubama. Ngoba bakho ngithuka ngomama mami. Ngiyekela ukushengekile mos ngiyekela ukushutha mos bonke abantwana bayashutha mos kanti yini inkinga yakho wena? Yini inkinga bonke abantwana bayashutha? Ubama wakho. Siboniso ungangenzi kanjalo. Hayi. Uyihlo. Kona ungaba isibongweni. Isibongo sakho. Okay bafu uyabona ke impilo engibhekene nayo. Okay. Ngiyekela ngisakushuthi ke. Okay sha. Ubani umamakho? Siboniso ungazofaka ubaba wami kule nto leyo. Siboniso ngubaba wakho ngiyakuzala kuwe Siboniso. Ungazofaka ubaba wami uyihlo. Ngikubuza ukuthi ubani umamakho? Ngubaba wakho ngiyakubuza ngithi ubani umamakho? Uyihlo. Kona ungaba isibongweni. Ungazofaka ubaba wami kule nto lena Siboniso ngimdala ungazofaka ubaba wami lapho ungafuna ukubona ngisana. Ngizolo ngithuka ngomama mami namhlanje ngithuka ngomama mami. Usofaka ubaba wami futhi Siboniso ngubaba wakho. Hayi focus Siboniso nawe Siboniso focus Siboniso hamba. Isibongo sakho. Hamba. Ngincenge hamba. Ngifuna ukushutha nawe mos. Ngiyakubuza ukuthi umama wangu muyihlo. Ngifuna ukushutha nawe. Hamba. Hayi ngeke lana mfethu mina yehla lenqono lena bafu. Umzwile umntwana omncane kangakana nothi ngithuka. Bheka uqoke kahle kanjani umntana. Bheka uqoke mnandi kanjani. Ngimqoze njengawo wonke abantwana bheka. Yo hayi. Yeah, it's enough. Asambe sekumamakhe. Ngiyenzothuka umntwana mina asambe sekumamakhe. Asambe sekumamakhe mina ngwakazondo mina. Asambe sekumamakhe lapha ngifuna ukubuza umamakhe ukuthi ingane ikuthatha yaphi ukungibiza ngomama mami bese ikuthatha yaphi ingane futhi ukungibiza bafa ngicela wena futhi uye kumamakhe. Uqale uzibonele wena kuye. Ngicela uqale uye kumamakhe wena uzibonele kuye ukuthi umamakhe nawe uyinhloboni kaPende. Uyisivalo siphi sisaliphi ibhodwe. Uzombona ukuthi uyinqindi noma uyimpama mamakhe. Umamakhe uyafana lo mntana nakade udela kanjena umamakhe omfaka lento lena. Asambe sekumamakhe. Ngifuna bafu uqala ukhulume nomamakhe wena qala. Mina uzongitshela nguzondo ukuthi mina ngingenaphi kulezi zinto lezi mina. Ukuthi mase ngaze mina ngifela ukuthi ngime ngistepfather salengane mina. Asambe sekumamakhe. Ngiyenzothuka umntwana mina asambe sekumamakhe. Asambe sekumamakhe mina ngwakazondo mina. Asambe sekumamakhe lapha ngifuna ukubuza umamakhe ukuthi ingane ikuthatha yaphi ukungibiza ngomama mami bese ikuthatha yaphi ingane futhi ukungibiza bafa ngicela wena futhi uye kumamakhe. Uqala uzibonele wena kuye.
ngicela Ngithi kuwe manje. usibonele kuwe Yekela ukukhapha vula la umkhondo. Vula la umkhondo. isivalo si Yekela ukukhapha vula la umkhondo. ukuthi uyinqindi noma uyimpama mamakhe uma Vula la umkhondo. makhe kade udela kanjena Usifuna ukanyoko. umfake lento lena asihambe sengibamba Yekela ukukhapha vula la makhe wena qala mina Beke phansi. Usifuna ukanyoko. Ngithi kuwe. into lezi mina Yekela ukukhapha vula la ngifela ukuthi ngime ngistefara salengane Usifuna ukanyoko. Yekela ukukhapha vula la umkhondo. Nawe wena zodwa nokuma ngathi ibhodele. hayi bo sofaka nozondo futhi manje sofaka nozondo ngenzeni mina manje sofaka nami sofaka nozondo ngenzeni manje mina yena imhlolo yami ibhodlela ebheke phansi Ngithi kuwe manje uzodila nala makhekhe wakho akaze wasizo khala. hayi bo namsengiyathuka manje hayi bafundisana sahambe asambe bafayi ayisambe bafundiswele mfethu sizwele ukuthi ngiphile impilo ekhaya asambe mfethu siyeke lento ngibonile sethuka mina uzwile inhlamba engithuke ngayo ngithi uzwile inhlamba engithuke ngayo mntana hayi mina ngiyahamba la ekhaya